Inhliziyo yazi indlela part 20. Bamtshela ukuthi Ndumisa ayivalwe ngakuthanga uLwesine, iyozivulwe ngenyanga ezolandela. Cha, wakuzwa lokho uMlungisi, akangakhombisa ukuphoxeka ebantwini, wabonga wahamba. Ekuqaleni ngesikhathi esacabangela izizathu esenza kome kanje Ndumisa, ubevele esolele khona lokhu. Uvele wasola ukuthi isivaliwe-ke Ndumisa. Nokho lokho wathola kungamzwisi ubuhlungu, ngisho nakancane. Wayesenoxolo ngaphakathi kuyena, enokuthula enhliziyweni. Ukuthula kwamnika amandla okulinda, alinde ukuvula kweNdumisa. Zazi mnandi kuMlungisi izinsuku ezalandela lapho. Ethemba nothando izona zinto ezazigcwele enhliziyweni yakhe, ziphuphuma. Wayehlala ecabanga indlela emnandi ayokhuluma ngayo kuNokuthula lapho sebehlangana. Wayibona nendlela uNokuthula ayomphendula ngayo. Yayingafani neze nezindlela ayeseke wamphendula ngazo ngaphambilini. Ithemba. Wayembona ezithobile ngalenkathi enomusa. Okhulu kunakho konke wamuzwa emqoma. Phakathi kwazo zonke isifisayo nazo uMlungisi empilweni yakhe ngalesikhathi. Asikho isasingaphezu kwaleso. Ngaleso sikhathi uMlungisi wayesesebenza kahle nasemsebenzini. Konke nje akwenza ukugcwele impilo enomdlandla. Ngisho ehamba nje wayehamba ashesha. Ubone ukuthi umuntu ophilayo lo, ophilela into ethile. Wayesebathanda nabantu, esezizwe ekhululekile engenaxhala. Izinto ezincane zazingasamcasuli njengasekuqaleni, engasazi nako zinaka. Wayesephila ezulwini lapho injabulo nokwaneliseka kuphelele khona. Wayesephila esikhathini la ayinethemba eqinileyo khona, lokuthi esikhathini ayakusona siyisikhathi esinjalo esinenjabulo nokwaneliseka okuphelele. Zahamba insuku seqala nokubanda kwazise kwase kuyisikhathi sasebusika. Kwakubusika obumnandi-ke kuMlungisi, ubusika obabuthi noma buza nalawo makhaza lawo, kepha ebefikele enhliziyweni efudumele, iyayiphendula amakhaza ayingena emzimbeni, iwenza umoya opholile. Azaphela amasonto amahlanu, okwesikhathi Ndumisa ayivale ngaso, ivalelwe amaholide asebusika. Kwadlula izinsuku ezintathu nje kuphela evuliwe iNdumisa, wanikela khona uMlungisi, kuyiwo umgqibelo. Wangena ngesibindi, waqhubeka ngesibindi ebheke phambili. Wawabona amantombazane amaningi ehleli ngaphandle kwalawo mabhilidi amakhulu ekolishi, ehleli engongwezini eluka, exoxa. Wayibona enye ithunga, nokho kazange wabukisise, wavele wedlula nje, wayokuma engxenye. Wacabanga kodwa ukuthi mhlawumbe ukhona uNokuthula umbonile kuwona. Abone izintombi zilokhu zidlula kude duze nalapho emkhona. Zinhle nazo kodwa zimdlula uNokuthula. Usacabanga azothola ngalo uNokuthula. Sisekhona isibindi nethemba elikhulu ukuthi uNokuthula uzoba ngowakhe namhlanje. Uvalwa lokhu nakancane. Abiza intombi ethile, ayicela ukuba imbize uNokuthula Mbhense, owenza unyaka wesibili. Ivuma intombi, ihambe yombiza. Ithe yamazi, isihambile, izobuya naye, alinde. Walinda imizuzu emini, okwaba isikhathi eside kabi leso kuyena uMlungisi. Yabuya intombazane, nokho akakuthandanga yamtshela khona. Yathi ayimtholi, ayimboni. Abonga uMlungisi ngokuthi imbhekile. Ame manje engazi ukuthi uzokwenza njani. Kodwa ngeke ahambe la engamtholanga uNokuthula. Ngeke. Acabanga ukuthi mhlawumbe le ntombi abeyithumile ayimbhekanga kahle. Inganeliswa impela inhliziyo yakhe, athume omunye.